To welcome the man from God who will come and speak the heart of God. On our third night, Nkosi ibonile kwakuhle kuyo ukuba isitsha sayo siphinde isebenzise phakathi kwethu. Hayi, korabadaya. Kingdom citizens, ladies and gentlemen, please help me welcome Apostle Q Shabalala as he comes to minister the word. Sibreste de mamaya la bukaya. Ela bahaya. Ibroste ge. Ora basekia. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Thank you, Lord. Great Yes, Lord. Eh, Rabasaya. Rabababaya Rabosa. Rabosa. Praise the Lord. Thank you so much. Sishayele uNkulunkulu wethu izandla. Uyabongeka uNkulunkulu wethu ebusuku. Uyababazeka nakulesikhathi. Banonjengawe uNkulunkulu wethu. Namanje siyaphinda ukunquma asiyuzenzela izinto esozikhonza ngaphandle kwakho. Asiyuzibazela izinto esozikhothamela ngaphandle kwakho. Siyaphinda ukuzibophezela ukuthi siyobiza wena wedwa ngoNkulunkulu wethu. Sikuphakamise njalo insuku zonke zokuphila kwethu. We glorify your name even tonight in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Yonakela inkonzo. Yonakela inkonzo. Hallelujah. Nginibingelele bathandeka egameni elihle lenamandla lenkosi yethu uJesu Kristu. Allow me to honor my sister, the apostle, the landlord, Pastor Lungi M. Cela simshayele izandla. Glory to Jesus. She's very dear to my heart. Ngiyazi ukuthi nani niyamthanda, kodwa nami futhi ngimthanda kakhulu. Kuthi ngeke ngimnike isonto lami njengoba efisa, ngimthandi kangako. Amen. Ngiyabingelela kakhulu, ngiyahlonipha umpostoli uSithole, your grace. Thank you so much ukuthi namhlanje sizokhonza kanye nawe. Siyambonga uNkulunkulu ngawe, man of God. Cela simshayele izandla omkhulu. Amen. Amen. Ile enaleyanto. Ingake iphathwa uwena wedwa sisi le inalanto. Amen. Abefundisi bonke abakhona, ubuholi bonke obukhona endlini, leadership of the house. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Aba bonke abaseva endlini yenkosi, ngibingelela egameni lika Jesu. Special greetings to my wife, my choice, the Ngwazelicious. Nangu ngihamba naye. Amen. Special, yeah, choice yami angizange ngize ngimphiwe ibandla. Ngizange ngimbonise, ngavula amehlo nje ngamkhetha. Ngacela inamba wayidedela. Wayidedela. Amen. Kwenziwa njalo ifundeni leyo nto. Not amen masonta. Amen. Elika Jesu igama enginibingelela ngalo. Igama elingaphezulu kwamagama onke. Igama elinqoba ukufa, lihlehlisa isiqalekiso. Igama leziqalo ezintsha ilona lodwa elinikeziwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo. At the mention of the name of Jesus, every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord to the glory of the Father. Hallelujah. Ngicela siyene ezwini lenkosi bathandekayo. We're reading from the book of Genesis. Sifunda incwadi kaGenesis namhlanje. Ningahlala phansi ebukhoneni benkosi. Thank you so much. Genesis chapter 41, please. Ngicela ungithathele mfundisi wami uverse 38. Verse number 38. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? Ngicela uliphinde mfundisi wami. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? Asithandaze. Babizi lakho liyaphila futhi liqinisile. Siyakholwa yilo, alibuyele emuva lingawenza ngomsebenzi ophelele ezimpilweni zethu njengemvula. Engabuyele emuva ingawumanisanga umhlabathi. Lilungile, lilungele ukusiqeqesha, lisiqondise, lisiyale, lidala izinto ezintsha kithi. We bless you for your word in Jesus' name. Amen. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? Singamthola yini umuntu onjalo kuleli itheku eliphithizela kangaka, kuleli ivangeli eselineyinto eziningi kangaka? Singamthola yini umuntu onjalo na onomoya kaNkuluNkulu kulezinto ezingaka esezikhona nezikhulunywayo nasey'nkundleni zokuxhumana? Ngabe singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu? Glory to Jesus. Ngiyafuna namhlanje ebusuku ukukhuluma nje kafushane ngale ndoda igama layo liuJosepha. But before I speak about Joseph, I want to speak about his ancestors. Ngifuna ukukhuluma ngamadlozi akhe khona nizogidazeka ngoba niyayithanda lento. Awu, amen. Ngifuna ukukhuluma ngawo lamadlozi akhe, siwavuse kancane athi ukuphila phila. Amen. Ngoba khona into esingayifunda la kulamadlozi kalo baba. Ithi iBhayibheli kwakhona indoda ke siyayazi sonke ogama lawo laliyo Abraham. And the Bible teaches us ukuthi uAbraham kwakuyindoda enako konke okungafiswa umuntu. Mawuthandaza nje ufisa izinto eziphathekayo. He had all those things. Kodwa into ayengenayo kwakumntwana. Lithi iBhayibheli wayengenayo umntwana. Liyacacisa futhi ukuthi inkinga yayikubani ukuthi umntwana angabi khona. The Bible is very clear and the Bible proves it. Ngoba wathi engakabi nomntwana lo wesethembiso, kwakhona ishandisi ayincinzayo. Mayincinza le shandisi lena yaveza umntwana, kwase kuyacaca ukuthi iflop ayikho kulomthaka. IBhayibheli liyasitshela futhi ukuthi vele umkakhe wayenayo inkinga, kodwa sizwa lisitshela ukuthi le nkinga wazalwa nayo. Lento indlela evela ngayo ngathi inkinga ificela ekhaya. Uyazi ukuthi khona lento yokuthi uphume nezinto kini eziyibusiso zonke nazo zonke izinto ezinhle, uhambe uyoshada bese ufica inkinga zakhona, and then you become part of the problems ala sewuganele khona. Ithi ke iBhayibheli uSara was barren until her old age. Esemdala ngelinye ilanga uAbraham, just minding his own business, mangabe bheka abantu bedlula, ubona abanye abantu abathathu abadlulayo abonayo ukuthi these men are different from normal men. Uyabona ukuthi no, nina ngathi nihlukile, nginimemele kwami. Maye mabema ebasondeza, mabengena endlini uthi anginiserve. He began to serve them, wabapha ukudla, wabapha amanzi okugeza inyawo, wabanakekela. Mayebanakekela babuza labantu ukuthi wasinaka kangaka, uthi no, I see God in you. Nisankulunkulu mangabe nginibheka, into engakwazi ukuyichaza. Nisankulunkulu uma ngabe manginibheka nje nisankulunkulu. This man was without a child, but he had an eye to see into ehlukile kunento normal. Uyabona ukungabi namntwana kwakhe akuwaphumputhekisanga amehlo okubona into enoThixo. Asizigade bathandekayo, izinto esingenazo nezinto esizifisayo azingenzi sihluleke ukubona into enoThixo. Asiyibona into enoThixo endlaleni, hear me now. Asiyibona into enoThixo imoto idliwe, ibona into enoThixo umuzi ungekho, ubona into enoThixo uhlele emqashweni, uthi ngisemqashweni kodwa ngiyayibona into enoThixo. Ngiyayibona into enoThixo, ngiphoxekile, ngiyihlazo, kodwa mangivula amehlo ami ngibona into enoNkulunkulu phakathi. UNkulunkulu akangachazwa yilezi zinto esinazo esizobuye singabi nazo. Asiyibona into enoThixo. Ukhona yini esingamthola njalo omoya kaNkulunkulu ukuye? Ithi iBhayibheli bayabuza bathi uphi umkakho uSara? Uyachaza ukuthi I know ungale usalukazi Nkosi yami uyaphithizela cishe namaqakala avuvukela ungale. Bathi no, ngalesikhathi ngonyaka ozayo khona into ezobiyenzeka. Iyahleka imakwabo ngale. Nangempela lithi iBhayibheli uSara wakhulelwa, siyayazi indaba, ebudaleni bakhe wathola umntwana igama lakhe kwangungu-Isaac. Amen. Ithi iBhayibheli uIsaac wakhula, uthe sefika esigabeni sokukhula, ngenza lento kade ikhulunywa ubabulakhi la yokuyilanda kude ngamabomu. Uthe mesefika esigabeni sokukhula wayese efika esigabeni sokuthi akathola unkosikazi. Mayithola unkosikazi, okubani konje unkosikazi kaIsaac? KwakuRebecca. Mayithola uRebecca, uRebecca asitshelwa ukuthi la amthatha khona babe nenkinga yokuzala. Sitshela ukuthi nje wemuhle wafika la ekhaya, dololo umntwana uRebecca. Kodwa manje asizwa ukuthi uRebecca wayehlobene noSara, esingathi lolu khondolo olwamakhosikazi balufice la ekhaya. Kusho ukuthi lento is in the spiritual bloodline. Uma efika la ekhaya uRebecca, ufike ekuthiwa, "Nkosi yami," kwazanya zonke izinto, akatholakala umntwana. Lithi iBhayibheli, until uIsaac went to the Lord, wayenkosini njengoyise, etshengiswa uNkulunkulu ihlabathi zolwandle nezinkanyezi ezisesibhakabhakeni. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wamcela, wathi, "Baba, ngicelela umkami kuba makathole umntwana. Khona yini esingamtholo njalo omoya kaNkulunkulu kuye?" Ithi iBhayibheli mangabe yakuNkulunkulu, uNkulunkulu wambusisa. The Lord responded positively. The Lord will respond positively to your requests. Responda positively uNkulunkulu. Mayiresponda positively nangempela, wakhulelwa umkakhe. Mayikhulelwa, wathola umntwana noma wathola abantwana. Lithini iBhayibheli? Wathola abantwana. Mangabe sakhulelwe, lithi iBhayibheli wastrugglisha kwipregnancy yakhe. Baphinde ubaba wakhe wayobuza kuNkulunkulu, ubaba umyeni wakhe wabuza kuNkulunkulu ukuthi kwenziwa yini umkami is struggling? Because you must know where to ask makunama struggles enzekayo. You must know where to ask. Ungayi kobuza inkinga la iprovision ingaqhamukanga khona. Mase unenkinga yento inikiwe, ibuze la wayithatha khona. Buyele enkosini uyobuza ukuthi lento nginike yona seyinenkinga. Uyaphendula uNkulunkulu, uthi esiswini sakhe kunezizwe ezimbili. Njengoba kunezizwe ezimbili esiswini sakhe unkosikazi wakho, uthi they are struggling even in the womb. Uthi bastrugglishiswa yini? Uthi, No, what is happening is that the older one has to bow to the younger one, and so now there is a struggle izokwenzeka sebezelwe, but the struggle begins engakazalwa." Yabathola abantwana, uthola uEsau and Jacob. Bethola uEsau and Jacob. Ngiyeke uEsau kancane, angikho endabeni yesobho. Ngiyeke uEsau. Lithi iBhayibheli wakhula uJacob. Mayekhula uJacob, ekukhuleni kwakhe uyayihambela, ewuhlangana nalempahla le, yayibona yinhle, ishange izinwele ezinde, iweave yayingakadayisi, wayishange yakhe natural. Yambona mayinyathela, unyathela ngabantwana. Hayi, ngeke, inhle lentokazi. Ubani igama layo? URachel. Shona khona, ucela inamba njengoShabalala. Awuthathe ngathi simanje futhi ucela inamba, uthi onginikeza inamba. Uyaqala usenda ama hearts, yabo, nalo popa unenhliziyo esihlathini, yayichaza indaba yakhe. Hayi, kuba ngathi indaba yakhe iyalunga uJacob, bangathi iyalunga indaba yakhe uJacob, aze azasebenza impela, esebenzela ilobolo. Mayifika la kuzalwa khona lenkosikazi yakhe uRachel, fika uthola ukuthi ubaba wala kulomuzi uLabani. uLabani mase kuthiwa ke ngelanga lomshado enza itwist, ngoba lama time lawo enza itwist lo baba, athi esuka bemuthi fu ngoLiya, athi, "Manje wanginikeza," wathi, "Ngeke uze uthathe lo mncane, lo qala ngalomdala." Umnika lo kade aqala la ekhaya, akathathwa muntu. Kuthiwa qala ngaye, kuwusiko lethu ukuthi qala ngayo. Wayengaqondile kuyena, wa-end up naye, wa-end up naye. And because wayengaqondile kuyena, wa-end up naye, wathi mayifika emagcekeni uLiya, izinto ze-bloodline yakamoya zegceka zim-affectanga, ngoba wafika wathola amadodana awu-8. She was never affected by the things of the spiritual bloodline eza-affecta ubaba wala ekhaya nomkhulu wala ekhaya. And the man worked for another 7 years ezama ukuthola unkosikazi ayemqondile ekwakuRachel. When he finally married uRachel ufika, uRachel mayingena emagcekeni, she's barren. It's a spiritual bloodline, uyabona, ngoba udadewabo ufike wathola abantwana la egcekeni, kukhombisa ukuthi indaba yikho kubo, indaba ikulamagceke, ngoba nogogo wala ekhaya wayinale nkinga, noma wala ekhaya wayinale nkinga. Ithi iBhayibheli, uthe uNkulunkulu esuka mayiresponda kuJacob, and then God gave uRachel abafana ababili, oqala uJosepha, owesibili kwaUbenjamin. Uyawezwa kamadlozi siza nawo ukuze mawuthetha lapha empephweni uthi wena usibani bani kasibani bani, usibani bani kasibani bani. Uyabona le nto yeni, niyikhumbula vele. Then uJacob mayesethole labafana ababili, kwenza amadodana awu10, and the Bible says le ndodana ayithole kule nkosikazi ayeyiqondile, okwakuJosepha, ngelinye ilanga uyavuka ekuseni, utshela abafowabo ukuthi, "I had a dream and my dream was confusing me. Iphupho lami lalikhombisa mina ngimncane ngikhothanyelwa yinina nibadala. Lento iyafana nento eyake yenzeka esiswini somunye wezalukwazi ekhaya, yokuthi kube ne-confusion where the eldest will bow to the young one." Uyabona, naturally it's wrong, kodwa kuNkulunkulu ivele yenzeke lento, angazi kanjani. Isofuzweni lwalwa ekhaya. It is in the spiritual bloodline of this family of Christ that there be a confusion where you expect certain people to receive certain things according to your own measurement, kanti uNkulunkulu akayisebenzisi le, uthatha osemnyama ambeke emsamo, athatha osemnyama emsamo ambeke emnyango. Ithi ke iBhayibheli, uyabatshela abafowabo ukuthi, "Abafowethu, ngibona it's just a dream, it's just a dream. Ngibona engathi niyangikhothamela." Bathi abafowabo, "Lalela, uyazi ukuthi lento ayikhulumayo yenza asimthandi." Akashongo ukuthi asimkhothamele, but the mere fact that he's thinking it, it makes us hate him. So let's get rid of him before it manifests, ngoba ucabanga into wrong. Let him suffer for his thoughts, ngoba uphupha into wrong. Let's kill him for his dream. Bamthatha. Ngesikhathi bemthatha benzani? Ngesikhathi bemthatha basebenzisa inzondo eqhamuke from the edge to bow, ngoba mayethi somkhothamela, fanele sibe ne-edge, ngoba if they were not threatened, they should have laughed it off. Bahluphelani if they are not threatened? Bahlebelani if they are not threatened? They are fighting the edge to bow. Khona into ethi mkhothamele. Uthi, "Hayibo, mncane kunami, mkhothamele. Unemali, kunemali kunaye, mkhothamele. Ngaqala kuqala iministry kunaye, mkhothamele." They are fighting the edge, and because abakwazi ukulwa kahle nento, ngoba ikuyena ngaphakathi umuntu, they translate it to hatred. Ngakhuluma nebusuku, mase beletha ke inzondo. Mabeletha inzondo, ngicela uqeqe kancane leli bhantshi lami, ningasinaki isisu sami, ngiyashumayela. Mase bemthatha ubhuti wabo okuJosepha lo phuphile. Akashongo ukuthi abamkhothamele, ngabe uyamsukela, Nkosi yami, umntana abantu. Akashongo ukuthi abamkhonze, ngabe uyamsukela. Uthe, "Ngiphuphile, I can't control ukuthi kwenzekani when I'm asleep. I just woke up with this dream. I did not do anything eyenza ukuthi ngiphuphe lento." Bamthatha, bamphosa emgodini. Wathi omunye, "Simbulale." Wathi omunye, "Ngeke sibe negazi lomfowethu ezandleni zethu." Wathi omunye, "Phoso thini kubaba?" Wathi, "Hayi, siyothatha impahla yakhe, siyotshengisa ubaba sithi udliwe yilwane zasendle." Wathi, "Simthathe, simphose emgodini." Bamphose emgodini. Bathi, "Asibuye sobheka ukuthi usekhona yini, usaphila." "Hayi, ngeke, okungcono sidayise ngaye, ahamba ayoba isigqila as long as he is not around, ngoba as uma if he continues to be around, we will continue to fight the edge to bow. We are fighting the edge." to bow. Akashongo lutho, kodwa khona into ethi masithi sidlule eduze kwakhe ngathi singakhothama. Kunani kanti kulo muntu? Khona yini umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Ithi iBhayibheli bamdayisa, babemdayisa, lo wamthenga waphinde naye wamdayisa. You see, when the Lord strategically places you into the hands of the correct enemies, ngoba kukhona ama-enemies are correct ozoyibona ngathi akubulala, kanti they will throw you into your destiny. Amanye ayi-transport, ubona ngathi agibeza ikameli namhlanje, kanti likusa la kufanele uye khona. And then when the correct enemy bought him, he sold him to the correct house. Mayefika kulo muzi adayiselwa, kwathiwa wena uzoba isigqila. Maye isigqila khona, kwathiwa hloboni isigqila lesi. Ngamtholaphi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Kodwa lesigqila, ngoba sihlukile nezinye igqila, lesigqila siphatha igqila. Even in your oppression, you will become a leader of the oppressed, so that the oppressor notices you, akuthatha kubeke ezingeni elingcono ukuze ugqilazeke kangcono. You see, wayesigqila kodwa kugqilazeke kangcono. Gqilazeke kangcono, gqilazeke kangcono. Mangabe bemthatha bembeka la, yabonakala wenza yonke into, yenza ngendlela enomehluko, yenza ngendlela enomehluko. Kuyabonakala ukuthi this man, as much as eyisigqila, but he's full of dignity, he's full of authority, he's full of order. Uyabona nakulayini ka-350, he commands the crowd. Wamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Noma kuthiwa kushoniwe kamakhelwane, akabuza ukuthi nikhonzaphi, uyangena message, asithandaze. Emva kokuthandaza athi, "Ngingenzani egcekeni? Anginayo imali enginganinika yona, kodwa ngifuna into enizozithinta, abantu abafike kuclean." Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Oh, glory to Jesus. Noma ethola umsebenzi ekubukeka ngathi usemncinyane, uthi mayifika khona akhuthaze abanye abasebenzi abanqena ukusebenza, athi, "Bafethu, asizimiseleni, kuyabanda emnyango." Athi omunye mayethu ufuna ukuresign, athi, "Ungaresign, ingane yakwethu, ngiyibonile iy'ngane zakho zincane, bekezela." Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Thola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuyena? Athi mangabe ehlangene umndeni, bexoxa, bexoxa ngalo waziwayo ukuthi uyathakatha, athi, "Bafowethu, noma ngasithakatha, kodwa igazi lakwethu asingambulali." Athi, "Asingamzondini, asimngcwabiseni." Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Ugqilazekile, kodwa ugqilazeke kangcono. Ngithola phi umuntu onjalo? Ithi iBhayibheli ke uyasuka kuJosefa kulesi sikhathi sakhe, uyasuka ngoba kuthiwa wayemuhle ebukeka, ngoba uyakwazi ukugeza uNkulunkulu ekuhluphekeni, akwenza ube muhle ekuxakekeni, enza indlala ingabhalwe ebusweni, ube right. Waba muhle, yazi inkosikazi yala ekhaya yambuka lo mfana, yathi, "Hey, lo mfana ngaba uBen 10 oshisa kabi." Yathi, "Wena mfana, uza la." Wathi mayengena, wathi, "Vala umnyango, wenzani manje?" Wavala umfana umnyango, wathi, "Thatha la, thatha la." Wathi umfana, "Angikwazi ukuyithinta, angikwazi ukuyithinta engaqondene nami." Ngamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye, wayinqabe seyinikwe kuvaliwe, engekho umuntu obonayo, ayinqabe? Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? "Anginakuyithinta, nkosi yami, noma ungangibulala ngeke ngize ngiyithinte, nkosi yami, noma ungenzani ngeke ngize ngiyithinte, angikhuliswanga kanjalo nasekhaya, lento akuyona yanamhlanje, ngisuka naye emuva ekhaya. My spiritual lineage and my spiritual bloodline ayivumi ukuthi ngitholakale kulolu hlobo lwecala." Ungamthola umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? IBhayibheli yambamba ngenkani inkosikazi, embamba ngenkani inkosikazi, embamba ngenkani, kwaze kwasala ibhantshi. Wabaleka ngenyawo zombili. Inkosikazi yaphakamisa ibhantshi, yathi inkosikazi, "Ungibambile, khona into abefuna ukungenza yona, ungibambile, mbopheni." Inkosi yamthatha, yamvalela ejele. Mayisefikile ejele, wamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu okuya? Wangena ejele, mayengena ejele eboshelwe into angayenzanga, wafika waphatha iboshwa. Umthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuyena? Wafika ejele, mayinika umsebenzi ukuthi akapheke iporridge, elakhe livuthwe kangcono, makuthiwa akabhaka isinkwa, esakhe sivuthwe kangcono, makuthiwa akashanele, ashanele ngathi ushanele umuzi wakhe. Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuyena? Ithi. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga inkosi iyaphupha. UFaro wavuka athi ngiyaphupha, ngiyaphupha, kwangathi uphupha njengaye. Okwaphupha ngelinye ilanga imphupho lakhe lamzondisa nabafowabo. Wathi ngiyaphupha. Kwathi uphuphani? Kwathi uphuphani achaza iphupho inkosi kwase kuthiwa hayi afunana abantu abama-magicians abazochaza iphupho. They looked for people and people failed to interpret the dream. And lithi iBhayibheli one of the cupbearers. There will always be somebody that will refer you correctly. Can I talk? Refer you correctly. Refer you correctly. Kwezinye indawo fanele uhlale kuleyo ndawo and shush and wait for God to open somebody's mouth to refer you correctly. Wakwabona kurefer isiboshwa isikhathi esiningi kurefer ama-students athola o-cum laude at the university. Isikhathi esiningi kurefer abantu abasebenza kwezinye iy'ndawo and they perform well, but this time a prisoner was referred in the dungeon of jail. He was referred. Thi iBhayibheli wamrefer wathi ukhona uthi futhi ngiyachaza uyachaza ukuthi ngimrefer ngoba ngake ngathi nami ngiboshiwe ngaphupha sinobafo saphupha iphupho elifanayo kwaqhamuka le ndoda yasichazela kwenzeka lento le ndoda eyishoyo ungamtholaphi kumuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye. And the Bible says the king then called. Man, he gave an instruction, gave a directive. Wathi mkhipheni ejele. And before nimlethe kumina, clean him up. The Bible says they asked him, they asked, inkosi yacela ukuthi abamshefe, bamshefa. Inkosi izitshela ukuthi imshefela ukuthi azoma phambi kwayo, kanti useshefela i-assignment. Seshefela i-assignment. Kukhona abanye ogeze ekuseni ugeza iroutine yokuthi uyinono. Ugezela ukuthi unganuki kanti sewugezela i-assignment. Sewugezela i-assignment. Khona oze enkonzweni namhlanje uthi uze kubaba siyabonga uzobona intombazane ethenga ibhilidi edolobheni laseThekwini kanti uzongena kwi-assignment. Nkosi ngisize ngingabi mde kakhulu. The Bible says, the Bible wathi mayiphuma eselungile senuka kamnandi engabukeki njengesiboshwa. Because when you have to stand before the king, you can't look like your situation. Because he's preparing. Uyamlungisa, uyamlungisa, uyamletha. Mayefika phambi kwenkosi. Ifike ithi inkosi izichaze mfana. Uyasho njalo. Imina lo bengifahlile. Bengifahlelelwe nkosikazi. Noma ngingamthintanga kodwa ngikho lapho. Nkosi ngizwe kuthi uyaphupha. Ngizwe kuthi uyaphupha. Ibithi inkosi, "Hey wemfana, ngithe ngilele ngabona inkomo ezikhuluphele. Zawu7. Ngithe mangisathi zazinhle le inkomo kwase kuqhamuka ezinye ezizacile. Nazo zawu7. Zithe zisuke ezizacile zadla lezi ezikhuluphele. Yini le ngiyibonayo? Yini le ngiyibonayo? Ngaphaphama. Ngithe mangiqeda kuphaphama inkosi yaphinde yangilalisa. Ebuthongweni bami ngaphinde ngabona iy'tshalo ezikhephuzelayo ezinhle zikakolweni nesikabhali. Ngithe ngisababaza ngabona amafield ayisikhombisa. Kwakuthi ngapha ngabona amanye amafield ayisikhombisa. Ama-shrubs amancane nazacile. Athe esuka lawa adabukisayo adla lawo. Yini le ngiyibonayo? Yini le ngiyibonayo? Kwangathi ngiyabona Nkosi yami ibhantinti lenkosi selithola i-opportunity to seize the moment. Ithi, "Oh king, live forever. You have seen well. The Lord has shown you something here. Let me break it down to you. This is what the Lord says." Ah, babo, thus said the Lord. Ungamtholaphi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu ukuye. The Bible said, "No, this is what the Lord is showing you. And it's confirmed because the Lord has spoken twice. He is confirming it and he's emphasizing it. He's saying there will be in your land, there will be 7 years. 7 years of abundance. And after the 7 years of abundance, there'll be 7 years of famine. Kuyoba nendlala iminyaka eyisikhombisa wenkosi." Sengiyafika ke endabeni yami, sengivala. Yayisithi inkosi, "Oh, pho into esiyawuyithini leyo?" Uthi ke ngoba uNkulunkulu usekutshelile le ndlala iyogcwala umhlaba wonke, but it needs you, O king, to be strategic and it needs you to be wise, because eminyaka ezofika kuqala iminyaka yenala, the 7 years of abundance, and you need to then prepare yourself and store up enough food for the 7 years of famine. And then inkosi ithi, How do I do that?" And then the man of God says, "You need to be strategic, therefore, and pick a man. You need a man." Bapha abantu abathi asikhonza umuntu, sikhonza uNkulunkulu. Abantu abathi asithandazelwa umuntu, thina sithonza imvana, noma ngihlele ekhaya ngikhonza ku-TBN noma. You need a man, you need a man, you need a man. Uthi wenkosi udinga indoda, udinga indoda enobuhlakani. Lalela, iBhayibheli lithi, "And a discerning spirit," indoda ekwazi ukuhlola umoya. This man must manage the affairs of abundance, because if you don't manage the affairs of abundance, kufika isikhathi sefamine, ulambe ngathi awubanga esikhathini sendala. Uthi inkosi, "Hawu, khona into enjalo?" Uthi, "Hayi, when you pick this man, he will strategically place ukudla ngesikhathi senala ey'ndaweni la kungezukubola khona, so that it would last you isikhathi sonke sendlala." Inkosi ke le khuluma lamazwi uFaro ibuza yena, ithi, "We Joseph, where do I find such a man omoya kaNkulunkulu ukuye? Where do I find such a man?" Bamthola umuntu onjani? Kodwa I can imagine nje ukuthi mhlambe laba abanye babelalele baqalaza ukuthi, "Ngabe wena unjalo, bafo, unjalo?" Hayi, ngingabheki mina. Kuthiwa, "Wena mfowethu, ngikubona uhamba ngeveni elikhulu, awukwazi ukwenza." "Hayi, ngiyangikwazi ukuyishaya leshandisa." Wathi uFaro, "We cannot find a man as such. Yeah, that's why we've decided that you are that man. You are that man, you are that man." And ngesikhathi inkosi isho njalo, his sentence came to an end. You are that man. Ngesikhathi inkosi isho njalo, iy'mpahla zakhe zasejele zashiswa. You are that man. Ngesikhathi inkosi isho njalo, abangani bakhe ejele bakhohlwa uyena. You are that man, you are that man. Ngesikhathi esho njalo, kwahamba umyalezo waya kumkaPhothifa, wathi, "Le ndoda obuyithwesa icala, awuseze uyithwesa lelo cala. He is that man, umoya kaNkulunkulu kuye." Lalela ukuthi uthini. When you read the Bible chronologically, you'll find ukuthi it is after the king imbekile that he said, emva kwalokho wathi, "Hayi ke nkosi, if I am that man, then I bring you a message that ngesikhathi sika 7 years wendlala, the whole world will suffer famine, but not Egypt, but not Egypt. If I am that man, if I am that man, where I am akwazi ukulanjwa la kukhona khona mina, because I am that man. Bohlupheka bonke, hayi la khona khona mina. I am that man, moya kaNkulunkulu kimi." Ivela lana ke le ndaba yokuthi uJesu athi mayefika behleli bonke ababekade bewacubunguli beBhayibheli in the synagogue, bathi, Ake usifundele encwadini kaIsaiah." Amu Jesu, Nkosi yami, umuntu kaMaria, athi, "The spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news. I am that man, I am that man." UMose mayebuza ukuthi mangifika phambili ngithi ubani ongithumileyo, fika ubatshela, I am that man, I am that man, I am that man." Efika amasosha ngelinye ilanga eholwa inkunzimalanga ewuJudas Iscariot. Enye imambane idonsa inkembe inqamula indlebe, ithi indlebe mayibe mayiyalusa phansi. Athi omunye, "We are looking for Jesus of Nazareth." Athi, "I am he. I am that man. I am that man." Glory to Jesus. Lento isuka ofuzweni lakithi ke lento. You see, I am that man. Ngiqhubeka kancane before ngivala, just a little bit. And it so happened, ngendlela achaza ngayo, there were 7 years of abundance, and during the 7 years of abundance he wore a golden ring and a golden necklace, and he wore a purple robe ayinikwe inkosi. The king just sat on his throne and did nothing. Kuthi makukhulunywa izinto athi, "Speak to Joseph. Speak to the one who was arrested before. Speak to Joseph. Speak to the one who was called a rapist before. Speak to Joseph. If you need anything, speak to him. Lo ne-history ebhedayo, speak to him. Lo nobufakazi obubheke phansi, speak to him. Lo wakwa-divorce, speak to him. Lo wakwaboshwa, speak to him. Lo ngenani igama elihle emphakathini, khulumani naye noma engena-matric, khulumani naye noma eyawu-drop out, khulumani naye noma azalele ekhaya, khulumani naye noma engazazwa kabani isibongo. Speak to him. Speak to him." Mabekhuluma naye lithi iBhayibheli nangempela he went to every city, and he opened up ama-storehouse, and he stored food in abundance until he lost count and he ended up not keeping records. Oh, glory to Jesus. Waphela u-7 years wenala, wafika u-7 years wendlala, wafika u-7 years wendlala. Everybody got hungry, and when people got hungry, they went to speak to their king, and the king referred them. Oh, glory to Jesus. The king referred them. "Ngiyinkosi, but I'm referring you. Umuntu ozokusiza yilo mbukela phansi, umuntu ozokusiza yilo ongamthathi notice." Waba-refer. Imambane ke yangichaza inkunzimalanga uJoseph. "If you want food, bring some money." He turned this thing into a business. Yayi-business lento. Kubi ngani ukuba ngizuze kini oku-material mangininika okukamoya? Kubi ngani? Kusho iBhayibheli. Yasuka ngikho lapha. Yasuka ngelinye ilanga kwaphuma umyalezo uhamba umhlaba wonke. Kwathiwa, "If you need food, there is endless supply in Egypt." Why is there endless supply in Egypt? It's because there is a man in Egypt. Omoya kaNkulunkulu kuye. Ukudla kwakhe akupheli. Umyalezo wahamba wazofika kubo kubafowabo abamlahla. Wahamba umyalezo wazofika kubo kubafowabo abangabana ndaba naye, abathi wafa bamzilela. Wahamba umyalezo wayongena phakathi ekhaya laba kade bembiza ukuthi osindisiwe akasaze. Wafika umyalezo kulanjiwe, kodwa kunokudla eGibhithe, lanjiwe. Bathi ubaba wazo, baba wabo, nihlaleleni la. IBhayibheli is very specific malikhuluma. Uyise wathi, "Msana ukungiqhuntsulela amehlo." Uyise esho iBhayibheli, because if you read the Bible lithi, "Stop looking at each other. Stop looking at each other. Hambani eGibhithe niyothenga ukudla." IsiZulu ke sithi, "Msana ukungiqhuntsulela amehlo la, ningifuthela amakhala. Hambani niye eGibhithe niyothenga ukudla, silambile." Bathi, "Asambeni bafowethu." Bathi mayesasho njalo, bathi, "Asambeni bafowethu." And the Bible says wathi ubaba wabo, "Ningayithathi ingane, ningamthathi uBenjamin, ningamthathi uBenjamin, ningamthathi uBenjamin. Sengizovala, shiyani uBenjamin." Indaba emshiya uBenjamin, it's because uBenjamin phela uzalwa intandokazi, uzalwa intandokazi. "Ningamshiya uBenjamin. Khona umfana wami oyi-favorite esana enahamba naye wafela endleleni. Shiyani uBenjamin, shiyani uBenjamin, hambani, shiyani uBenjamin." Bahamba bamshiya uBenjamin. Mabehamba beshiya uBenjamin, mabefika phambili, befika phambili, obheka angidlulela kancane, balambile kodwa banemali, ngoba lithi iBhayibheli bathatha imali bahamba baye eGibhithe beyothenga ukudla, which means balambile kodwa banemali. Sometimes your money is no good. Mayingekho indoda omoya kaNkuluNkulu ukuyo, uyohlupheka nayo ngane yakwethu. Uyoyipaka imoto ebeletha isonto emhlana, mayingekho indoda omoya kaNkuluNkulu ukuyo. Bahamba, lithi mabefika phambili, kuthiwa belambile, siyayixoxela. Mabefika phambili, lithi iBhayibheli barefer, batshelwa, kwathiwa nangi umuntu ophethe lezinto zokudla. Baya kuyena sebebheke phansi. Hawu, lafezeka iphupho. Baya kuyena sebeguqile, sebekhasa ngamadolo. Abaphelele njalo mabefika kuyena. Lithi iBhayibheli Joseph was harsh to them. Ngaphela le ndoda ilanguage eyaziyo yokuba harsh vele. He was harsh to them. Nifunani nina? Awu, silambile inkosi, sizinceku zakho. Niphuma phi? Liphi izwe lakini? Ngoba uyabona ukuthi abamboni. Zimbili izinto ezenza abangamboni. Eyokuqala ukuthi babheke phansi, abaziboni befanele ukumbheka. Eyesibili, the Lord has elevated him to a level where they cannot recognize him. Even his brothers cannot recognize him because of what the Lord has done. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What you've been waiting for has come to pass. Can you see what the Lord? Bafika sebebheke phansi, Nkosi yami, abasaboni nokuthi ingane yakwethu lena. Bafika sebebheke phansi njengephupho ngelinye ilanga. Ekhaya balambile, ungesisize yini? Sesiyizinceku zakho, asisebona abafowenu abadala, sesiyizinceku zakho. Wabareduce uNkulunkulu, wabareduce. Abefika bekhothama, uyabona ukuthi laba bangiboni, laba bangiboni. Qeda uthi, niphelele yini? Bathi no, khona omunye umfowethu esimshiye emuva omncane, omunye washona. Uthi okay, basizeni, enzani kanje, layishani ukudla, nibalayishele, mase imali abayiphethe abebezothenga ngayo baphindise. Lithi iBhayibheli ifakeni emlonyeni wesaka. Mabevula isaka, baqale ngemali before bafike ekudleni, ukuze kubonakale ukuthi imali yabo ayizange ibenzele lutho. Lithi iBhayibheli bahamba namasaka. Mabehamba namasaka abo, wathi, lalelani, ngoba nithe aniphelele, shiya noyedwa, nibuye nomunye. Endleleni mabelamba, bevula amasaka, bathi, hayibo, nayimali ebesihambe nayo, sibuya nayo, kodwa nokudla besiyokuthenga sibuye nayo. Ngamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkuluNkulu kuye? Babuyele ekhaya, bazobika ukuthi akasekho nomfowethu, usele lapha, kodwa akafanga ke yena, ungcono kunoJoseph. Bathe mase sibuya, sibuye nalo omncane kamagcini, uBenjamin. Uthi ubaba wabo, phinde nake nangigila nina, naphinde nangigila, senifuna ukuthatha lo mncane, ngamane sibulawe indlala. Bahlala bathula, bangenzi lutho, bakudla ukudla, kwaphela ukudla, lakhala ithumbu. Awukapheli u-7 years, sisekuye number 3, lakhala ithumbu. Waqinisela umuntu omdala, lakhala ithumbu. Jesu kathi, hey, hambani noBenjamin, kulungile kunokuthi sife sonke, hambani noBenjamin. Wathi omunye, nkosi, we baba, uma uBenjamin ngingabuyanga naye, nami ngifanele ukufa. Ngiyathembisa ukuthi ngizobuya naye, hambani. Bahamba, mabefika khona, ithi iBhayibheli uJosepha wambona umfowabo, wabaleka wayokhala inyembezi. Ebona ingane yakwabo, wabaleka wayokhala inyembezi. Mayibuya, ngizowayeqa amanye ama-stages, kwase kufika esigabeni la khona esethi, anisangibonini? Sabonini imini uJoseph? Anisangibonini, angisangibonini abafethu, kwenze njani? Anisangiboni bafo. Yini anisangiboni? Nididwa yini? Nididwa iy'moto, nididwa impahla, nididwa imali. Mina lona anisangiboni yini? Yilo enamlahla uNkulunkulu wamxosha. Kulungile, ngoba nimlahlanga ezeni, namlahla ezandleni zikaNkulunkulu. Yilo namlahla, yilo namlahla, yilo enamdayisa uNkulunkulu wamthenga. Yilo anisangiboni yini? Ngabe indlala isinenze nangabona emehlweni? Imina lo. Abaxoxela wathi, hayi, inkosi yala ibifuna indoda omoya kaNkulunkulu kuyo, and I became that man. Angenza ngento eningi, I just became the man omoya kaNkulunkulu ukuwe. Umoya kaNkulunkulu okuwe will qualify you where your CV fails. Umoya kaNkulunkulu okuwe will qualify you where your budget fails. Umoya kaNkulunkulu kuwe will qualify you where your abilities fail, where everything else a limit around you isikubambile, but umoya kaNkulunkulu will always rise and oppress all else ecindezelayo. Uyabona, makunomoya kaNkulunkulu, 1,000 shall fall on your left hand side and 10,000 shall fall on your right hand side. Ungamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu? Mawukuwe umoya kaNkulunkulu, uyoba nayo lento yokubekezela nangesikhathi sengcindezi. Ulokele lento uzishumayeza ngayo ukuthi noma ngicindezelwa kodwa angiphelelwa amandla, kepha angidangali. Iba khona lento kuwena yokuthi lenhlupheko ezilulana ezesikhashana, kodwa uNkulunkulu uyokwambula inkazimulo kimi ngelinye ilanga. Umoya kaNkulunkulu ukimi, angizonji umuntu mangifikwa isikhathi sendlala, uzophela u7 years. Angizuzonda umuntu ongilahla ngalesikhathi, uzophela u7 years. Ungamthola phi umuntu onjalo umoya kaNkulunkulu kuye? Umthola phi umuntu onjalo? Ngiyafisa kuleli bandla nakule ndawo yasedolobheni laseThekwini kungabi nje okunye ukuhlangana kwamakholwa, kodwa kube indawo la kurefewa khona. Makuthiwa ungamthola phi umuntu onjalo, kuthiwa kuhamba kunumber 100 Stalwart Simelane, uyomthola lapho umuntu onjalo, uyomthola lapho umuntu onjalo. Mase kuthi sesisukile endlini yokuthandaza, seseyindaweni zethu ezahlukahlukene, ufike emsebenzini ube umuntu onjalo. Makuhlangana umndeni, mase uba umuntu onjalo. Mase kuhlangana abantu benza ubugebengu bokulimaza abanye abantu ngenxa yomona, mase wena phakathi kwabo ube umuntu onjalo. Ngamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuye? Ngamthola phi umuntu onjalo? Mase uba umuntu ohlukile, singa-celebrate kuphela isakhiwo kodwa celebrate umuntu onjalo. Akube ukuthi indawo yokulondoloza umuntu onjalo, le ndawo ayibe ikhaya lomuntu onjalo. Let us find such a man in this church. Let us find such a man in this generation. Uyamthola phi umuntu onjalo omoya kaNkulunkulu kuyena? Uyamthola phi umuntu onjalo ongeke amthuke uNkulunkulu wakhe ngesikhathi sokuxakaniseka? Asimthole nango-2024, nango-2025 umuntu onjalo. Busisa yonke into enegama lakho phakathi, yonke into eqondene nayo ngiyayibusisa. Umuntu obona wena akahalela ukwenzela into enhle. La uhamba khona, indlela zakho mazikhanye, iba nenqubekela phambili kona konke okwenzayo. Yonke into ekade ikucindezela mayikudedele, yonke into ekade ikudonsela emuva mayikuyeke. I send grace to your address, I send peace to your address, I send love to your address, I send healing to your address. Mangabi nalutho olundawo ephakathi olungezuphumelela. I call you blessed in Jesus' name. Siyakhothama. Siyakhothama. Siphambi kwakho. Phambi kwakho, phambi kwakho, oh, oh. Siyakhothama, you say, siyakho. Phambi kwakho, oh, oh. Silethu dumo, silethu dumo. Phambi kwakho, phambi kwakho. Oh. Phambi kwakho, phambi kwakho. Oh. We bow before you. We bow before you. We bow before you. For the last time, Siyakhothama, you say, Siyakho. Phambi kwakho, phambi kwakho. Silethu dumo. Phambi.